Yazi enye into engiyifundile ukuthi enye i-business idea uthola ukuthi right kodwa uthola ukuthi wena usendaweni wrong ngeke isebenze. Sengathi-ke ungakuyicabangisa le idea yakho nayo ukuthi izosebenza kuphi le business idea onayo. Ungayitholi ne-business idea enhle only to find that ayizukusebenza lapho khona. Kumele ushintshe i-location uye kwenye indawo so that izoba productive. Abanye abantu-ke ba-give up in their business ideas ngezathu sokuthi they chose the right idea but implemented it in a wrong environment. Azi noma niyangizwana. Ngithi mina qikelela ukuthi nanoma iphi business idea onayo yenza isiqiniseko sokuthi izosebenza yini lapho oyitshala khona. Ungafaki i-business idea endaweni engeke isebenze kuyo. Qikelela ukuthi lapho oyi-implementa khona, lapho oyitshala khona, lapho oyiveza khona kubantu uzoyithola yini support, izoba usizo nemphakathini ngoba umphakathi ngeke uyixhase into engeke ibe usizo kuwo. Niyangizwa? Siyezwana? Kube kuhle ukuthi niyangizwa.